hayi kunzima yabona nje lo hayibo ubona manje lo ngihlala eduze naye uyambona umuntu ngihlala eduze naye phela umuntu osuke ejele lo bazongihlalisa nojele nje uyazi ibhadi phela leli amabhadi wendoda la ungenzela wona uzohlala eduze nami na usuke ejele hayibo hayi wendoda uphuma ejele hayi bekushubile hayi nimoni into hayibo hayi oh ehlanu bakhona beshaya hayi ibhantinti leli hayibo uyambona nje ukuthi yini yona le inkunzi sizoyibanjwa la sizoyibanjwa hayi inkinga phela le inkinga yento yazi inkinga yento uyalibona nje ukuthi ngimqali sisi ungabe uphawula into ongayazi sisi ngimqali sona behlaya kanti uyozushaya ulibele ukhuluma indaba ende bazomhlaba hayi ngeke kulunge lehlane nikade ngimambela umnyango lehlane nikade leli bhantini ubanga banothi siqabani ngasifanele ibhanoyi le hayi akusona isitimela leso hayibo don't take shit hayi sesisaleni nebhantini ngeke wemshayeli ngicela ukusala la kusala le ndoda khona ubhuti bhuti mina angaphawula ubhuti lona asixabani siswami ngicela umkhuze bhuti ngithasisele sodwa khuluma lento awume kancane khuluma lento boyisho asikwenzi ke lokho bafuthu asikwenzi lokho nizinsizwa atheyana amanzi theyana amanzi bafuthu sorry ngiyaxolisa sorry khuluma lento boyisho bafo azonginyela awehla umoya bafo insizwa le uyinsizwa nawe uyakhuluma nawe Hawu, suvukile mzala. sovukile mzala Hawu, ngibuza wena mina suvukile. ngibuza wena mina sovukile hayi Sala phansi phela mzala awuhlale phansi la yini mina ngihleli wena umile nje. kazi Manje usho uzodlana. umzala sidlala namhlanje Mina ngibuza wena uthi ufuna ukudlana. mina ngibuza wena ukuthi namhlanje sizodlala Hayi mina bengisabamba ikhekhe la. Manje boplan ukwenza njani ke esukwini? manje usho mzala boplan ukuthi namhlanje sizodlala suke Manje uyangilingisela mzala. mzala uyangilingisela yini Mina ngibuza wena ukuthi ngilingisela yini. kulingisele magazi ungilingisele Ngifuna ukuqoqeke lana ke uwash izitsha uyeke lento yakho ukubalekela izitsha uclean la. umzala ufuna ukuqoqa namhlanje ufuna ukuqoqa la wash izitsha uclean leyo nto yenzayo Ngiyakutshela nje mzala nawe uyangitshela futhi. ngiyakutshela mina nawe uyangitshela Yabona wena umngondo womngane nje uyingane yini wena? ngobani washo njalo Awuyiboni wena uthi isiphungaphunga uyisidididi kahle kahle. leli khekhe isiphungaphunga man isidididi leli khekhe yalezo Hayi bandla. Suka la. awusuke la Manje uyangilingisela ngempela mzala. manje mzala uzongilingisela nje Kodwa. kodwa Yazi ngikhathele. lapho kumele ngihambe ngiyolungisa izandla Lapho samele ngihambe ngokula nje idea. yazi ngicela mina manje ngoba ngikhuluma angizozala ngikhuluma Ngicela uqhubeke ukhulume. mina ngizoyekela ngoba phela kusho manje siyakubanga ukukhuluma mina nawe Manje ubani ozokhuluma? uyisinqophathi kwami nawe Yazi samele ngihambe ukubheka neoledi. ubhekane oledi mfethu
Yo. Azokuthini? Azikutheni mfethu. Qhubeka ukukhuluma. Ngiqhumisa. Okay, yazini. Qhubeka. Yazini mfethu, ngicela ukuthi uqhubeke ukukhuluma ngizokulalela mina because manje kuba Cha, wena ngasaxoxa. Cha, qhubeka, qhubeka nawe qhubeka. uyakhuluma Manje ubani? manje phela ukuba ubani ulalela ekhaya. Qhubeka ukhulume ngoba manje ngiyakhuluma nawe uyakhuluma. Uthi ngihambe. Athi kuhambe zalo. Wathi manje mhlambe. Khamba mina noma khamba wena? Hamba noma khamba wena vele. Hamba. Manje. No hamba wena. Awuhambi ngani wena? Wena hamba ngani wena? Abona indaba yakho. Wena indaba yakho bafo. Wehlule. Ungehlule zalo. Awehlule mfethu. Ungehlule zalo yezwa yini. Suka mfethu la suka. Ucela usuke bafo. Uthi ngihambe mina. Ngiyabona Ngathi ngiyadlala. Mhlambe senzani ilima phela. manje wangilandela pho. Okay, wangilandela bafo sithini? Usukumelani? Usukumelani? Ngiyahamba. Hayi, no. Abona nje wena mzala ufuna ukwenza lutho uma ngenza izinto wena. Ngalo wathetha manje. Wena ufuna ukwenza lutho. Awukho khona ngafuna ukwenza lutho nje. Awufuna ukwenza lutho, zejaba washi. Uyawasha nawe uyawasha ke manje. Ngiyawasha nawe uyawasha ke manje. Ngeke ngisuke uqhubeke uwasheke. Hayi, qhubeka ke washa mzala. Hayi ngiyahamba mzala. Ngiyahamba mzala. Wasule ngisho microwave. Ayikho nje njalo into uyenze nje wena. Usuyasula ke manje futhi uma sengikhulumile. Usuyasula. Ngiyasula nawe uyasula. Ngisuka nawe uyasula ngisiyaneke. Ngisuke. Ngisuke mina uzusula wena. Uzoqhubeka Uzoqhubeka mina ngisule mina. Hayi ngiyahamba mzala. Bukumele awuyifanga nesitshalo. Ungazathi umile zalo. Umeleni pho uyifanga Umile nesitshalo. awufanga nje ekhabetheni. Hayi. Angasikade umile la. Kade umile ubhizi umile. Usuyafaka manje bese ngifake izitsha. Lapha ngithi nawe usufake izitsha. Ngiqhubeke ufake. Faka ngiyahamba. Khathele phela wena ngeke we. Sasikhona gogo epharmacy. Sasikhona gogo. Into sesikhona la ukuhamba usuza nje. Uyathanda ukuqaba ngesifo zomnye umuntu. Njengoba unama-piles nje. Stage 7 ama-piles kodwa kwazi ungizokhuluma. Wena ngimtshela le ukuthi wena uhlezi embhedeni into ozenzayo lapha ngcono ngishiqhude ngoba liyadliwa. Hey bafo kuyabheda phela bona lo muthi ngiyawudinga nje. Hey. Engawe lento sizele wena la. Sizobhekela. Nawe ilonda nje zakho nje. Ilonto ivela Unokukhathala uhlezi ukhala ngekhanda lebuhlungu. Hayi azenza ngcono phambi kwabantu. idolo leli hlezi livuvukele lapho. Lidolo elihlezi ukhudula. Wena ilonda lezonazo ukuvuvukala lokho nakho ikhanda lehlezi lebuhlungu. Wenja. Cha kodwa phela mawusubala kwekhanda ngiyavuma kwekhanda ngisho ukuthi ngivuma konke. Wena ungayikhethi izipho. Cha ungayikhethi izipho. Uma ugula uyagula nje wenja. Wena udinga udokotela futhi angazi lo njani kodwa mina khona umuntu engiwaziyo esiubhekayo la. Manje kuyanga ngubona. Angithoyi obre. She obese. Ngeke uzwe nje nawe nje. Une-packaging engathi i-orange ngaphandle. Kuthiwa i-obese. Obese angazi kuba H-power what. Hey, what's Ngizaka lapho. Kuyalunga zalo. Nangu. Hayibo, uyona yini? Iwona ke lo. Hayibo. Yona lona. Iwona neingqotho. Hayi ngempela. Yabo. Yabo into engikuthanda ngawo uzifo zonke lo muthi loyo. La yabo nje lento ekuphethe lele lokuthi uhlezi ukhathala embedeni uhlezi ukukhathala. Uzifo zona. Yona. Yabo lokukhathala kwakho lokuhlezi ukukhathele lo. Futhi wami ngeze sifuna umuthi ozokwazi usilapha nenkinga. Ngishesha ngiumuntu osheshe yabo. Uyashesha impela embedeni. Unama-piles futhi, unama-piles futhi. Uphathwa idolo. Ubhuti ube nenkinga yekhanda lokubuhlungu njalo. Uhlezi ekhathele. Kuningi unama-ulcer. Iwona lo? Hayiwona lo sana? Uyabona ke sizakhala ke manje ngithi nami ngizosizakala ikhanda leli ngiphatha ama-piles nama-ulcer. nawe uzosizakala lokuhlezi ukukhathala lokuhlezi Yo. phela ngitshela ukuthi Nami sengikhona epharmacy eseduze nami ukuyitholela i-Obese HPS. Lo muthi ingane zakuthi uyasiza kakhulu uma ngabe nje unama-ulcer, unama-piles, unekhanda lihlezi libuhlungu, umkhuhlane ongapheli, arthritis, amadolo avuvukalayo, amathambo abuhlungu. Izifo eziningi nje uyakwazi ukuthi ukusize lo muthi guys. Into engikuthanda ngawo uyakwazi ukuphuza ngisho uzizwa u-right to always stay healthy. Uyatholakala ke bafethu ama-pharmacy noma emakhemisi akhethelekile nakuma-beauty zone. Gijima ke uyeduze nawe uyitholele owakho igama lawo ke i-Obese
HPS. Utholakala ngenhlobonhlobo, lona ke ulapha lezi fengishilo, kodwa not limited to nezinye engayibalanga ngane zakwethu. Khona omunye ke ongebhodlela eli-green, loyo ke kwabantu abadala ulapha izifo njengo-high blood pressure. So uma unomuntu omdala ekhaya, usuyazi ukuthi uzomsiza kanjani ukumlekelela ukuthi ahlezi ephilile. Asibonge. Inamba ziyatholakala uma ngabe ufuna ukubuza ezansi noma uma ngabe khona umbuzo ufuna ukuba nawo or ufuna uku-order eyakho i-product. Ngale kwalokho shona ekhemisi noma e-pharmacy noma e-beauty zone eseduze nawe uthole wakho i-HPS OBs. Bazake bafuna ukubonisa lento le. Ngikutshela ukuthi lento izwe yebo. Phansi nje lento lena mfethu ungakhona ukuthi uzenzele yona la. Yebo. Bukusisa kahle la baba ufuna uzokhona ukuzenzela yabo. Download the video. Download the video. Hey bafungeke. Ngathi ngathi kancane mfethu. Yabo njoba ngitshela ukuthi le Umpho kanti. Yo mfethu sengathi umpho ngathi ubaya kancane. Awumancane umpho mfethu. Futhi yabo nje. Phela ngeke bafungeke. Uyamlimaza umuntu ngento ekhipha emlonyeni. Bafa. No, uyazi ile acid. Ile acid esemzimbeni wakho. Nalokukhathala uhlezi ukukhathala uyisibhoxobhoxo la ulele. Hayi, bafuna ukukhuluma kahle kanje. Oy. Uyaphinda futhi. Ngitheyeka indaba kaMpho. No phe. Ufunakala ngithini ke? Yeka luphelelani. Mfethu awumi. Uyazi sengathi F no S no P ngabakhiphi mfethu. Ngoba ukhipha isitambe sibolile. Isitambe futhi asibola ngamasabona ngeFIFA World Cup. Xa ngeke mfethu Phela mina khona ngoma nje bafo download the video. Download. Awume mfethu awuma. Lalela into ekusiza mina. Ufuna ukusiza. Ngizosiza wena la. Ingawe lento. Inkinga bafana nenkinga mfethu yabo ngoba ukhuluma kanje nama ngithanda mfethu kuhlezi kune-acid emzimbeni wami ngiqumbelene ngiyakhathala mfethu mhlawumbe nje le acid edala ukuthi mhlawumbe uzwe into ezwayo kuhle impela ngoba phela mina kunabantu engibaziya ngithi ngena lapho ke mina njengomngani wakho khona baka Pluto Group bazokunikani i-acid flash tonic hayi futhi yona yodwa bephinde bokuthi thwa ne-acid flash powder 50 gram wakhona cabanga 160 ngiyakwazi ukuthi uyafela nasemalini akungcono engizwezayo mfethu yangihlupha lento mfethu ungizobona mfethu ngathi mhlawumbe kanjani mhlawumbe ingoba mfethu nompho ngiyeke umpho ngikangambuza umpho wangitshela lutho so nakhona banako nje ukushaya umkhaba nje bushaya ube nefika lomnyovu yaba nomkhaba shaya ube nefika lomnyovu angathi ngoba ngikhuluma kabuhlungu akusiko lokho ke futhi uyabona imfuyo futhi banomuthi ukuthi imfuyo ibe healthy imfuyo yakhe lokukhiqiza yabo lapho siyakhuluma ke lapho imfuyo bafuna manje leyo manje kanti ngawe kanti lapha lagcwala pele kanti indaba hey man hey lo